Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Bakhala ngezimfuno abasemfolozi TVET. Kuphazamiseke ukusebenza ongoye. Kanti bavelile abasolwa ngokuhlahlela ngocelemba. Izindaba ze1 KZN TV uzifundela usiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Bavuke umbhejazana abafundi beekolishi eliqeqesha amakhono umfolozi TVET esikhaleni enyakatho neledlovukazi uMthaniya bebhikisha ngaphandle kwamasango alesikhungo bekhala ngokungabi nawo ugesi, amanzi, izinkinga ezibhekene nesikhwama esilekelela abafundi phecelezi uNSFAS kanye nokunye okuningi. Labafundi bathi sebezame kaningi ukuthi bexoxisane nesikhungo kodwa ke abazitholi izimpendulo eziqondile nembangela kanye nesixazululo. Zibuka ke lokhu siqonga izinkinga esibhekene nabafundi besikhungo esiqeqesha amakhono umfolozi TVET esikhaleni njengoba bethi amanzi abanawo kanye nogesi. Labafundi bathi lesi sikhungo sivalelwe amanzi ngoba ke sikweleta umasipala nokugcina sekuhlukumezeke bona bengabafundi njengoba kamanzi bathi ayisidingo sawo wonke umuntu. Lokhu ke kuhlanganisa nabafundi abaphila nokukhubazeka abahlala ngaphakathi kulesi sikhungo. Labafundi namuhla ke bashiseke izingodo ngaphandle kwamasanga lesi sikhungo ngoba ke befuna ukuthi ke abaphathi bechaze ukuthi lezi zinkinga zabo zizoxazululwa kanjani futhi nini njengoba kuphazamisa ukufunda kwabo. Iviki lesibili leli sokuqeda singenawo ugesi and flanga phakathi sinenkinga yokuthi sinabafundi ba disability. So abafundi ba disability abakwazi ukwenza izinto zabo eziningi ngenxa yokuthi ugesi awukho. Abakwazi ukuhlala ngale mahostela ngendlela eyiyona ugesi awukho. Ekitchen ikudla laba kubeka khona kubolile. Yabo nje last Monday bekade ingane zikhipha ukudla kwayo emafrijini onke amafriji manje aclean akukho ukudla kukhona inyama zabo ngoba de kuJanuary uNSFAS mawuqala ungena either makuphela uFebruary okanye March. So nje manje umfundi usuke ekhaya esukazi ukuthi lokudla kuphela kuzomlasta for leyo period. But njengamanje lokho angeke kusenzeka ngenxa yokuthi ugesi awukho ecampusini. Ugesi kahlala ecampusini uvaliwe umasipala and management yakhona yenza ilutho ngalokho. Kuzoba futhi inkinga yamanzi. La ngaphakathi amanzi bekhona sifika kwivili oqala then ngohamba isikhathi akhathe off asazi reason yakhona ukuthi yini. Njengamanje into abayilethile balethe ivatikane eyodwa yamanzi. La leyo vatikane yamanzi eyodwa angeke izisize ngoba ukuze isebenze kumele kube khona ugesi ukuze amaphampa azokwazi ukuphusha amanzi awasupply kuyo yonke indawo. Ehlala emares inyama yazo emafrijini isibolile izolo kade nje ilahlwa inyama sinenkinga asazi management ngaphansi why ugesi ingawukhokhelile kancane ngithiwala ucampus manager isibongo sakhe ngiyasikhohlwa ba ngoba vele nani into esizaziyo la inkinga zethu asasibongo sakho ba campus akekho njengamanje iOSHOD sile la na so ibuthi isolution ithini what naye akazi how mama ngoba phela uyisikhulu ngaphansi yini ongayazi wathi ayi impendulo anginazo wasexosha kanjalo sinenkinga enkulu ngempela. Izinkinga zikaNSFAS zingezinye zezinkinga ezilokhu zivele njalo uma labafundi bebhikisha njengoba bekhala ngokuthi ke baphoqa ukuthi ke behlale kuma-res abangabathandi abanikwa nelungelo lokuthi ke bazikhethele ama-res abathanda ukuhlala kuwona. Laba ke baveza ukuthi ke sekukaningi bebhalela abaphathi besikhungo kodwa ke bengatholi izimpendulo ezicacile. Yize-ke noma bebeqhubha umbhikisho bevalile kodwa ke babavumelile laba bebezobhalisela ukubhala ama-supplemental exams njengoba ke bezophelelwa isikhathi kanjalo nalabo bafundi abenze engineering okulindele ukuthi babhaleke ama-exams abo ngesonto elizayo. NSFAS esibhekene nayo ecampusini bafuna bona ukusikhethela ukuthi manje umfundi kumele ohlala kephi accommodation kanti according to NSFAS uma sibuka ama documents ayasho ukuthi umfundi unelungelo lokuyikhethela accommodation yakhe. Manje bona they are trying to force us ukuthi sike noma accommodation esingekho comfortable kuwo esingafisi ukuhlala kuwona. Another issue nathi besifisa ukudlulisa ukuthi asithanda ukuba kuma accommodation esingawakhethanga but umuntu unelungelo lokuhlala noma ukukhetha la akafuna ukuba khona. Labafundi ke baphinde basola amaphoyisa ngokubahlakaza kabuhlungu ekubeni bethi ke akukho abakulimazile kuyinqalasinda yesikole njengoba ke kukhona nabafundi abalimalile kulesi sigameko. Manje kunamaphoyisa la ngaphakathi asazi abizobana asazi afike kanjani naye eShod yakhona ngaphathi yawaphika. Amaphoyisa mayifika awakhulumi lutho nasitayenzayo afike ahlakazo izinto lezi besivala ngaze egethini maqeda lapho ke yasidubula. Kunabafundi manje abalimele badutshelwe yona amaphoyisa asazi adubula ngaliphi ade badubula bahubha
yonke lezi ndawo asazi uthini because into engiyaziyo mina ukuthi ipolice ledubule kumele kube khona iproperty sivandalizayo and ayikho iproperty sivandalizayo maybe ngase bona bayasho ukuthi nayo iproperty sivandalizile angeke baze bayisho but njenga manje ingane ilimele. Imizamo yokuthola ukuphawula kwalesi sikhungo ke ayibanga impumelelo njengoba kuze kwashaya isikhathi ukuthi udaba sulifaka emoyeni bengatholakali. Lezi izindaba z1KZN TV ngengosamgeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Kuphazamiseke ukusebenza namuhla esikhungweni semfundo ephakeme University of Zululand ngesikhathi onogada benkampani Excellent Security Service beduve ngaphandle kwalesikhungo befuna zonke izimfanelo zabo kumqashi. Labasebenzi abaqapha lesikhungo ubusuku nemini basola umqashi wabo ngokungabazisa ukuthi sekuphele umsebenzi sekungene enye inkampani bathi ke bafuna yonke imihlomulo yabo abakweletwa yona. Abasebenzi abangonogada abangaphezulu kwama300 benkampani Excellent Security Service bagade ubusuku nemini isikhungo University of Zululand kwadlangezwa naseRichards Bay bathi bafuna izifanelo zabo kumqashi okuvela ukuthi kusephelele kumsebenzi wokuba kagade lesi sikhungo bathi abazokuya ndawo bengakhokhelwe. Inkampani imithema ifika imali eyibambayo kubasebenzi okuzimali ke ezisemthethweni wezokusebenza. Uma uyibamba lezi imali inkinga ke zokuthi imali aziye ezikhwameni ezifanele. Uma zingaye ezikhwameni ezifanele sibala imali ye-UIF, sibala imali ye-Provident Fund kwagcina kunenkinga ke futhi ke abasebenzi sebengabatholi ngisho namalifu. Ngikhuluma nje nawe unyaka odlule wonke siwusebenzile asikaze siye emalivini ayikho futhi into ekhulumisa ukuthi sizokhokhelwa kanjani imalifu. uProvident Fund wethu ayikho futhi into ekhulumisa ukuthi uProvident Fund wethu siwuthola kanjani. Kuyinamhlanje ke sikulenkinga nje esikuyo kanje yokuqala ke le edale lokho. Labasebenzi baqala ukusebenza kule nkampani ngo2017 bagxeka ke ukufakwa kwenkampani entsha okuvela ukuthi izoqala phansi yenzeke izinhlelo zokubaqasha kabusha benzeke inhlolo khono okuyinto ke abaphikisana nayo. Thole sesithola kuma social media kulo leli sonto ukuthi umqashi wethu uphelele umsebenzi useyahamba. Akukho umqashi wethu akulethile kithi okushoyo ukuthi yena useyahamba noma usephelele umsebenzi. Asho ukuthi imali zethu sizozithola kanjani. Esikuzwile nje sesithola kuma social network ukuthi nje kuphela asifake ama CV ethu kwenye inkampani ekhona ngaphakathi. Umgomo zonke inkampani ezifika zizosebenza la ngaphakathi ziye zihambe ziyoreporta enkosini zaziwe ukuthi zingobani futhi sizokwenza yini okufunekayo emphakathini. So njengamanje okwenzekile Excellent ungenile wafika wayenza yonke imigomo efanele ngokuthi uye enkosini. Isikhungo semfundo ephakeme University of Zululand sithi lesi siteleka sonogada siphazamise uhlelo lokubhalisa kulesi sikhungo. Kulumsinjwana oke waba khona lapha esangweni ubongasidingi bongasithinti kahle so cishe waphazamisa nezinhlelo zethu zokuregister befundi. So i-issue le between umqashi i-Excellent Security nabasebenzi bayo bekufanele bazikhulume bonke indaba zeinkontileka nokuqala nokuphela kwazo. So thina singeni lapho njenge-university. Ezindabeni ze1KZN TV kube inkosi enhle Mthembu kwadlangezwa. Beziqinisiwe zokuphepha inkantolo yemantshi yaseNtuzuma lapho bekuvela khona abali12 abasolwa ngokubulawa kwabahlanu eNanda njengoba bebefaka isicelo sebheyili. Umbuso uveze ukuthi kawuphikisane nokudedelwa kwabo ngebheyili. Abasolwa bagibele ebhokisini lofakazi ngamunye batshela lenkantolo ukuthi kabawazi amacala ababekwe wona. Kabazilutho ngamacala ababekwe wona abasolwa ngokubulala abahlanu eNanda. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka ukulalelwa kwezicelo zabo zebheyili enkantolo yemantshi eNtuzuma beholwa ummeli wabo ngembuzo ngesikhathi ke begibele ebhokisini lofakazi ngamunye. Kangilazi locala. I do not waziyo ukuthi ngalongoza usha itransform ushinga phansi kwetransform yaqhuma ngengozi. Abasolwa ngamunye babhekene namacala amahlanu okubulala ayisithupha okuthumba nelodwa lokuzama ukubulala.
Umbuso usheshe wakuveza ukuthi ke kawuphikisane nokuthi badedelwe ngebhayili njengoba ufakazi wabo esashintshe nendawo yokuhlala futhi nomphenyi wecala usekwenzile okuningi ngalo. Lokhu ujatshulele abebezobeseka. Umuzwa wethu wanamhlanje ujabule kakhulu ukuzwa ukuthi inkantolo ayichasene nebhayili ukuthi abasolwa bafumane ibhayili. So kusijabulisile lokho ngaphakathi ngoba eyona nto besifuna ukubona bengaphandle. Into eyenzekile ke enkantolo kunele nje ukukhuluma abantu abayisihlanu. Yebo iqale impela inkantolo sekulate ngo11:30 ingakho mhlawumbe singasho ukuthi kuthathe isikhathi ukuthi kusetshenzwe abantu ngaphakathi. Siyabuya ke kusasa sizobe sikuphelele futhi singumphakathi sizoseka abafowethu abangaphakathi abangelona noko i-threat emphakathini yethu abayona nhlobo i-threat emphakathini yethu. So ingakho size la ngobuningi bethu ukuzosho ukuthi siyabadinga ukubabona bengaphandle. Ezokuphepha beziqinisiwe ngaphakathi nangaphandle kwenkantolo lapho ke amalungu omphakathi abekanise khona egxoba esho iziqubulo ezaseka ke abebevela ngaphakathi kuzokhumuleka ukuthi ababulawa basolwa yilo mphakathi ngokuba uhlupho kwazise bebeuhlalisa elibhujuzi. Yize kunjalo bathi ke lesigameko kukhona esibafundise kona. Lesi simo sifundise ukuthi fanele sithole kakhulu ulwazi ukuthi uma ngabe usizo ungalitholi la udlulela kuphi, uma ngabe ungalitholi lapho udlulela kuphi. Ukuthula kwethu kakhulu singacomplain ngamapolisa asevela ukuthi awasilekeleli ngalutho ukusukela kuOctober sibika ukuthi safa ukukhahlelwa iceba zingane zisikhomba ngeibhamu. Ukunganakwa kwethu zange sikuthathele phezulu. Uthe noma ngabe sesiyobika emtshebheni kwajika kwafana. So asibanga nayo ke information singumphakathi ukuthi senze njani ukudlulela lapho. Noba ebekhona ama individuals ebenakho lokho sithe mangabe sesithatha leso step kwabe sekungale sekonake. Ngenxa yobuningi babasolwa kuzoqhubeka osukwini la kusasa ukufaka kwesicelo somsolwa wesithupha uyake kowesishiyagalombili ezitabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Kusize umphakathi wasemasangweni ongenelele ukutakula ingane eneminyaka engaphezulu kwemihlanu ebesiphinduka isigqila socansi ihlukunyezwa uyiso izalayo. Le ngane kuvela ukuthi ke ibihlala ngokuvalelwa endlini iphinde ihlukunyezwe nayintombi kayise wayo. Kusize umphakathi wasemasangweni enyakatho nesifundazwe ongenelele wahlaba umkhosi ngokuhlukunyezwa kwengane yentombazane eneminyaka eyishumi nebisiphenduka isigqila socansi inukubezwa uyise oyizalayo. Omunye womakhelwane obike ngalesigameko uyachaza. Waphinda wathumela umama wengane lothandana nobaba wengane ukuthi akazongibiza. Ngeza emva kwalokho ngafika nami sekushintsha apha sethu umama lo umakhelwane. Ngibona ukuthi umsombuluko usukude ngcono isiwe esibhedlela ingane. Sase siyahlangana sase sibaningi ke lapho sabona ukuthi kuze kuzohambeka kalula kufune asifune unompilo seduzane kuyena ozosiza la ngempela samthola kunompilo wasiza kunompilo ingane agcina hambile yayi clinic. Kukhona okutholakele mayelana nokunyukubezeka ngoba sibe sesizwa ukuthi ama results aphuma esibhedlela akhomba ukuthi ingane isanda ukunyukubezwa. Umphakathi uzwakalisa ukuphatheka kabi njengoba lengane neminyaka eyishumi ibinukubezwa ngokocansi iphinde ishawe njengoba intombi kayise ibiphinde ishise nangumlilo. Phatha kabi kakhulu ngangokube sesihamba ingane kufanele esibhedlela solinda into ezokuthi ikwazi ukubathatha babeke etiyeleni lapha ngoba ukushawa sasingakubonanga. Size sakubona sesesilinda imoto lapha nakhona khonto esasiyibona la masithi siyabuka siyayimbula ingane sithothi iphelile ukushawa ngoba into engaze ngayisho kumama lo wengane ngaze ngathi ingakho ubungafuna ukugeza ingane ngoba ubwazi ukuthi niyenzeni. Wathi yena ngesikhathi ishawa ingane wayengekho. Ngathi mina ingane pho ngoba ingane uyayigeza ungabuzanga baba wengane ingane injani minje. Wathi bemsaba ngoba naye uyamshaya. Udade wabo kaMsolwa uthi bashaqekile ngokuvela kwalezi indaba. Ukuthi iyagula noma iyaqhuka kodwa bese ngazi ukuthi iqhugiswa yini ngoba uma wayo ngayibuza kade ngiyolanda stationary esikoleni bangitshela ukuthi hayi ishile ingane kodwa into ezophela. Uma sesiza ngomakhelwana ukuthi hayibo kuyabheda safika sazobuka ke ingane ke ayichabe konakele futhi bese ngazi ukuthi thina sokumndeni wabo bengasifihlela into engake singayithanda nanokuthi ingane ilale esihonqweni bese ngakwazi bese qala ukuzwa ngelanga lesigameko. Ikhansela kule ndawo ku Ward 9
ngaphansi komasipala waseMthonjaneni uMankomane Biyela usixakile kakhulu lesigameko wanxusa umphakathi uba uqaphe kakhulu izingane ngaso sonke isikhathi. Ke indlebe udadewethu OCCG la ewadini ngase ngisondelele eduze sayithatha ingane naye sayisondeza emtholampilo bayibukela eduze isemtholampilo njengoba ngikhuluma nawe isezandleni eziphephile futhi iyalulama kulamanxebe binawo okusha nawo okushawa uyabona nje nezibazi zakudala ejengisayo ukuthi ibihlala ngokushawa lengane ngeke ngikhulumeke in details umsakazi ngoba uma ngibheka akusafanele sikhulume ngalolu daba ngoba selusezandleni zomthetho kodwa nje ngaluleka ke nakwabanye ukuthi izingane abazali bazo siyacela ukuthi la ewadini bethu kuyibukela eduze ngaso sonke isikhathi ngesimo sokuthi nginenye incident ephambili kunale yengane yakwaXulu eyalahlekayo namanje engakatholakala ngikhathazekile nje ngokuthi la ewadini seziningi zegameko ngoba khona nesinye nje isigameko sikadadewethu owacosha itoho lapha kuFacebook wasemangadini naye ongakatholakali namanje umsakazi. Ezinabenzi KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emasangweni ake sihlabene nalo ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Bakhala ngezimfuno abasemfolozi TVET. Kuphazamiseke ukusebenza ongoye kanti bavelile abasolwa ngokuhlahlela ngocelemba. Lihlehliselwe umhla zili-19 kuNhlolanja icala libhekene noNhlanhla Spinach Cele owalahlwa ngamacala amathathu ahlanganisa elokubulala, ukuzama ukubulala nelokushaya ngenhloso yokulimaza uSiphamandla Dlamini owabe nguthisha kwaQoloqolo eMthwalume. Umndeni uthi udumele ngokungakhishwa kwesigwebo namuhla njengoba bekulindelekile. Umndeni kaSiphamandla Dlamini owayefundisa esikoleni Fundeduze Secondary kwaQoloqolo eMthwalume uthi aweneme neze malungana nokuhlehla kokukhishwa kwesinqumo sokugwetshwa kaNhlanhla Spinach Cele owalahlwa amacala amathathu okuhlanganisa elokubulala, elokuzama ukubulala kanye nelokushaya ngenhloso yokulimaza. Esinye sesizathu ezidale ukuba kuhlehlele licala ukungabibikho kombiko wosonhlalakahle ngesimo sempilo kaMsolwa. Egama uNkosinathi wakwaNyuswa. Umfowabo kaMufe uSiphamandla Dlamini. So namhlanje icala lihlehlile lahlehlela umhla ka19 kuFebruary. Isizathu sokuhlehla ireport bekufanele iqhamuke from ama social worker ayizange sibe khona isikhathi esanele sokuthi yenzeke. Isizathu esidala lokho ireport ibizokwenzelwa la ngaphakathi enkantolo, so ama social worker asothuthwini akwazanga ukuthi afike kwenziwe ireport ku-interviewe ummangalelo kanye nomndeni wakhe at the same time. So njengoba bengakazanga ukuthi ama social worker afike, so sekuthathwa isinqumo sokuthi ireport isizwa ukwenzelwa ekhaya kubo kaMufi kuze kushaya umhla ka19 February kubuye sengabe ireport seyiphelele yonke. Umfowabo kaMufi uNkosinathi Nyuswa uthi ubenethemba lokuthi namhlanje bebezolalela isigwebo njengoba icala selihlehliswe kakhulu. Lokho akusihleli kahle emoyeni somndeni because besazi ukuthi namhlanje siza ukugcina la enkantolo. Saqala ukuhamba enkantolo kusukela ngonyaka ka2023 ngephasika seside kakhulu isikhathi njalo siqeqe enkantolo bese sazi ukuthi namhlanje it's a final day sizolalela isigwebo. So naku ke surpriseka sithola ukuthi kune report efanele iqhamuke kuma social worker bese itshena ukuthi namhlanje izobe seyikhona, but ngoba ama social worker akawazanga ukuthi afike enkantolo seyizwa kwenzelwe ekhaya sesibuye umhla ka19 February. So lokho kuyasihlukumeza emoyeni because asayizwanga into besithi sizoyilalela namhlanje, but ngingasho ngithi at the same time thina sisa happy because basamgcinile yena umsolwa ngaphakathi. Owenhlangano iWomen of uMthwalume uGloria Miende uthi banethemba lokuthi umsolwa uzothola isigwebo esimfanele ikakhulukazi njengoba amacala amathathu abhekene nawo emlahlile. Kuyasilimaza kakhulu ngoba siphunyuka kwezinye izinto sihlehlisa ezinye izinto ngoba li priority uma ubheka ukuthi one umntwana beyi breadwinner, two ube umntwana oyikey figure kwi community yethu njengothisha. Kulahlekelwe ueducation, kulahlekelwe umphakathi, kulahlekelwe indawo ahleli kuyo, kulahlekelwe South Africa. So mangabe kuzokwenziwa into enjengale we not happy at all.
asijabulile nje kwakona ngoba sifisa ukudlula kulento nomndeni uloku nethemba lokuthi hayike siyaliphetha lolu daba kodwa libukeka lingaphetheki makunje. Sinali ithemba lokuthi njoba emchithile womathatha amacala uzothola isigwebo esimfanele ngoba ubukeke ngena umuntu omuhle kuhlaleni nomphakathi. Icala lihlehliselwe umhla ka-19 kuFebruwari. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal usunxuse omasipala ukuba basebenzisane ngokubambisana ikakhulukazi amahhovisi okuphathwa kwezimali. Lokhu-ke kuvezwe isikhulu somnyango wesifundo uMgungundlovu uSiqhamo Mabinza ngesikhathi-ke ehlangene nomasipala wesifundo uMgungundlovu kucwaningwa imiphumela yakamatikuletsheni. uMabinza uthi lokusebenzisana kuyolekelela ekutheni izikole zingacinyelwa izinsiza zomasipala. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi ukusebenza ngokubambisana nomasipala ngagwema ukuvala kwezinsiza zomasipala ezikoleni zakulesifundazwe. Into esiyishoyo ngoba into ibisuke yenzeke ile ukuthi bezivele siqhamuke sekuthiwa izikole zivalelwe ugesi, mina zivalelwe amanzi. Then siqala ukumangala lapho kube yima sikwazi uku-interacta nomasipala. Kanti uma sithola lama invoices before bavale sithathe sihlale phansi nama-officials akamasipala sibambisene sixoxe sithi nangama invoices outstanding ekufanele akhokhelwe, then ke thina sikwazi ukuxhumana nezikolo. uMabinza uthina kuba bezikhona izinqinamba ngonyaka wedlule kepha bakwazile ukukhuphula izinga lokuphasa lafinyelela ku-89.3. Mile ngakho konke okusemandleni ukuthi one within the limited resources esinawo sikwazi ukufocus directly to the schools eziphazamisekile. Kodwa kuko konke lokho sibe nakho ukusebenzisana nezikolo. Kodwa kusilekeleleke ukuthi le zikolo zikwazi ukusizakala indlela esikwazi ukusebenzisana namanye ama-external structures nama-entities ukuthi akwazi usilekelela kule ndaba yezikolo. Kodwa indeed kube khona ukuphazamiseka okukhulu ey'koleni ey'ningi. Kodwa-ke kuko konke lokho siyalincoma neqhaza ke lidlalwe ngothisha no-principal bey'kolo ekuzameni ukuthi kuko konke ukwenza izinto zixazululeke. Kodwa-ke okukhulu kakhulu la kwi-district yethu kukhona i-level yokuba i-stability, and esi stability sicabanga ukuthi in the main senziwa ukuthi siyakwazi ukusebenzisana nezinhla zonke, be it your unions, your other non-governmental organizations zisilekelele kakhulu. Kodwa kunye ukusilekelele kakhulu iloko ukuthi sisebenzisane nalama private institutions. Kunqonywe umfundi wesikole sasendaweni yasemakhaya eMzamweni High School ngokushaya aqaqade bonke abafundi kuleli waphasa ngamalengiso isifundo esilikhuni kwabaningi i-physical sciences wathola zonke izimpendulo kuleli phepha. Siyakuthakasela kakhulu uma sibuka le mphumela ukubona into yokuthi esifundweni esinjenge physical science njengalesi sifunda saseMgungundlovu sibuye ne-National Award. Ingane yasemzamweni ithole wonke nje amamaki 300 out of 300 ithola udistinction la ithole khona wonke amamaki. Esikoleni esingenazo izinsiza eziningi kangako esingeke ucabanga ukuthi singaba nezinsiza ezikwazi ukusekela isifundo esinjenge physical science, kodwa ikwazi ukuthi nibuye ne-award unqubeko wakabeko. Lezo zinto zonke izinto ezisijabulisayo nezikhombayo ke kodwa ukuthi ke imfundo yethu iya ngokuthi ibe ngcono kuyona zonke nje indawo. Ezindabeni zo-1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Badlulisa amazwi enduduzo abakuleli. Lokhu-ke kuza ngemuva kokudlula emhlabeni kwamasosha abejutshwe eDRC njengabaqaphi. Laba-ke bathi amasosha abengazile ngempi kodwa-ke bekungukuba kube nokuthula. Banxenxa-ke uhulumeni ukuba bahlangane namanye amazwe kutholakale isixazululo ngaphandle kokusetshenziswa kwezikhali. Sizwakaliso okukhulu kudabuka ngamasotsha abantu abethu abangamasotsha abavikelele ilizwe abalimele bethi bayawusiza. Besingasinibana nesifiso ukuthi uhulumeni wethu uma kufika izimo ezifana nalezi angamani nje athumele abantu but kube nalento mhlawumbe abazoyenza ethi kube nesivumelwano sokuthi uma abazokwelekelela abalinyazwa ngoba basuka bengezile ngokuzolwa kepha basuka bezokwelekelela ukuvikela lelozwe. Ilokho nje singacela kakhulu ukuthi uhulumeni aqaphelisise uma behlangana njengamazwe omhlaba bexoxisana ukuthi
phela amasotsha asuke ethunyelwa ukuthi azosiza asuke engezile ukuzolwa kepha asuka ezolamula lokho ke sikucelayo nje ukuthi uhulumeni ngathi abheke sibhlungu kakhulu emndenini elinyalelwe ngoba nathi silinyalelwe kubhlungu sikanye nabo ingathi uNkulunkulu nje angabaduduza ababophe ngebhandle likamoya ngoba nabo bebenethemba lokuthi ngoba ingane zabo zilapha nje zizobuya ifaka isinkwe ekhaya ngoba abanye babo bangama breadwinner ekhaya so kubhlungu kakhulu kepha ke singethini uNkulunkulu nje uba nohlelo lwakhe ngasonke isikhathi ingathi imndeni ngaduduzeka ngithanda ngidlulisa umlayezo wenduduzo kwifamily elahlekelwe amasotsha kade ehambile ayosivikela South Africa sesifisa nje ngathi lento le ingaphela ngoba ngathi silahlekelwa abantu bethu ayi kubhlungu kona ngoba nalempi nje ngathi ingaphela ngoba lento eyenzakalayo eSouth Africa si understand ukuthi lempi eyani kahle kahle ukwenzakalani sengathi ingaphela ngoba phela sophelwa abantu bethu ekugcineni so lokugcina nathi sihlaphe lento ngathi ngibona ngathi mina izogcina sihambe sizifika nala because nami angiyazi ukuthi lempi eyani kahle kahle or imayilana nani sengathi nje ngokukhathazeka la sizokhuluma ngamasotsha alimele alimala lapha ezweni lase DR Congo ngamavikela mbuso since nibona ke bantu bakithi kuyaliwa ko Iraq kuyaliwa ko Ukraine so sithi thina siletha amazwi enduduzo kuba kumasotsha angakithi athe aphunyulela umphefumulo ngendlela engaqondakali kahle sithi phephisani nabantu bomndeni enilinyalelo Bonani nikhuluma noSiyamthanda wakaKhumalo ngizondlulisa nje amazwi endunduzo emndenini olimalele olahlekelwe ngabantu ngenxa yezimpi ze-DRC nase Iraq sithi sikhalisana nani umndeni ngoba labantu kade beyolekelela izwe futhi baloyela thina bangabazali sithi dudu sinani lokho kwenzekayo siyafisa nje futhi ukuthi ngathi ngasheshe kuphela ngithi angidlulise na amagama enduduzo namasotsha bephumile iDRC azosimela thina nje ayosimela thina basivikelile njengovikela mbuso sithanda ukuthi sithi nxa sekulabo abashonelwe ingane zawo ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya Sekubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Bakhala ngezimfuno abasemfolozi TVET. Kuphazamiseke ukusebenza ongoye. Kanti bavelile abasolwa ngokuhlahlela ngocelemba. Kuleli qophelo ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.67 emaliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.23 emaliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.47 emaliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$2,763.93 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$77.49 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ubonela kuleli linethuba lokudlulela komkhumula jezi kwi-Africa Cup of Nations yanonyaka yize kungeke kube lula. iBafana Bafana ifakwe ne-Egypt, i-Angola neZimbabwe ku-Group B ngesikhathi kuqhathwa amaqembu azobanga isicoco se-AFCON emcimbini obuse-Redbirds ngomsombuluko ebusuku. Leli qembu eliphekwa nguHugo Broos lizibekisele indawo kulomqhudelwane ngokuqhwakele eqoqweni ebeline Uganda, iCongo, iSouth Sudan. Linqobe imidlalo emine ladlala ngokulingana kwemibili. Lo mqeqeshi odabuka eBelgium ubona iGibhithe nayo enqobe emine yadlala ngokulingana ke kwemibili kweyokuhlunga kuyiyona qembu elizobanikeza ubunzima obukhulu. Ake sikubhekelene nasi isibikezelo sezulu ongasilindele.
Zulu Mnyama undlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje uhlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.